Right. To find which numbers has been multiplied by itself. Find the square root of that number. Ukuze uthole ukuthi iziphi lezi number noma iyiphi le number, which number has been multiplied by itself. To find this, when you must find a square root of that number. Ngenye indlela ukuze ngithole mina ukuthi u81 kune number engiyimultiplye ngayo ukuze ngithole u81. Ukuze ngithole ukuthi leyo number ubani, mina kufanele ngithole i-square root ska 81. Ukuze mina ngithole ukuthi le number engiyimultiplye ngayo ukuze ngithole u81 ubani. Ake sibukele sisibonelo le. Ukuze ngithole u4, yiphi le number engiyimultiplye ngayo? Anti yabo? Yiyo ngayimultiplya ngayo ngathola u4. Right? Asicisheke lokhu. Sithi ke now sino 4, sifuna ukuthola ukuthi yiphi le number esiyimultiplye ngayo ukuze thina sithole bani? U4. Sifuna ke thina i-square root ska bani? Ska 4. Ngenye indlela sifuna inamba ezimbili ezifanayo ezisinikeza bani? U4. Inamba ezimbili ezifanayo ezisinikeza bani? U4. Inamba ezimbili ezisinikeza u4 ezifanayo u2. Angithi yabo? U2 uyafana no2. Ingakho masithi 2 times 2 siphuma u4. Angithi siyayibona into engiyichazayo. Uma ngiqhubeka kuthiwa angenze lento ngiyisimplify. Ngiyisimplify lento engiyibhalela. Lento izofana nokuthi lo 2 lo ngumultiplya ngomunye u2. Kusho ukuthi njoba bebabili o2 babili la phezulu. Lokhu kunginikeze a square root of 4. Cabanga ukuthi siyabona. Kunginikeze a square root of 4. Or rather lokhu engikwenzela kunginikeza u4. 2 square is 4. Uma ke ngifuna ukuthola ukuthi yiphi leyo number, sengizofaka i-square root la. Ngifaka i-square root la. Right? Uma ngifaka i-square root la leyo number kuzoba u2. Uma ngifaka i-square root lapha leyo number kuzoba u2. Kusho ukuthi kahle le number engikhuluma ngayo mina u2 engimultiplye ngomunye u2 ukuze kuphume bani? U4. Kahle mawufuna ukuthola wena ukuthi iyiphi le number oyimultiplyile ngayo ukuze kuphume lena engaphansi kwe-square root. Angithi siyayizwa into engishoyo. Ake sibukeke u81. U81 ngenye indlela u81 uyafana no9 mangu multiplier ngo9. Sike sayenza le ndaba ka81. Okubeke lento isisuka la isithi u9 kodwa o squared ngoba babili o9. Athi siyabo babili o9. Okusho ukuthi u81 ulingana no9 squared. Angithi yabo u81 ulingana no9 squared. So le number engiyimultiplye ngayo mina yile u9. Ngamultiplya ngaye kabili 1 2 ukuze kuphume bani? U81. Ake ngiphinde ngoba kuthiwa la find the square root of that number. If I want the square root of 36,
mina ngifuna inamba ezimbili ezifanayo, right? Ezonginikeza bani u36 u6 times 6, lokhu kunginikeza u6 square. So u6 square u36, u6 squared u36. Hayi siyibona leyo. Okusho ukuthi mina mangabe ngifuna i-square root la, ngiphinde ngizofuna i-square root la, noma kanjani i-square root sika 36 kuzoba ubani u6. Mangifuna i-square root la noma ngifuna i-square root la, i-square root sika 81 kuzoba u9. Ngoba hilo 9 which must be multiplied by itself, 9 times 9 ukuze kuphume bani u81. So inamba inamba ingaphansi kwe-square root, uma inamba ingaphansi kwe-square root yona uqobo lwayo siyifunela inamba ezimbili, siyayifuna lezi inamba ezimbili esithi masi multiplier zisinikeze. Athi yayibona leyo nto, zisinikeze. Ake ngiyisimplify ngenye indlela lento mhlawumbe abantu bazoyibona. Uma ngabe ngino 4 ngifuna ukuthola ukuthi iziphi lezi inamba ezimbili engithi mangiyimultiplier zinginikeza u4, ngizosuka la ngithi iziphi lezi inamba engithi mangiyimultiplier zinginikeza u4. Mangifaka i-square root la, you square both sides, right? Angithi la sinento nje sin u4 uyafana no2 times 2, ofana no2 ababili olingana no-x. Hayi siyabona lento engiyishoyo. So okusho ukuthini lokhu? Okusho ukuthi uma ngabe mina ngifuna ukuthola ukuthi lo x lo umele ubani, lo x umele ubani, la bese ngifaka i-square root la kuzoba u2 onalo 2 lo, bese ngithatha i-square root sengimultiplya ngaso la sibe u1 over 2, lo akhansele lo kusale lo 2 lo ono 1 phezulu olingana no x. Anti yabo okusho ukuthi endaweni ka x mina ngikwazi ukufaka bani u2, endaweni ka x mina ngikwazi ukufaka bani u2. So i-square root sika 4 u2. Angazi noma angazizwa noma ngiyayichaza lento ngendlela eniyithola ngayo noma ngendlela enizwa ngayo yini. Ake siphinde sibuke la. Ubani i-square root sika 16? What is the square root of 16? Ngifuna inamba ezimbili ezonginikeza bani u16. Nazi lezi inamba. U4 times 4. Hayi siyabona? Inamba ezimbili ezinginikeza u16. I-root nansi ngiyifakile nala. Lokhu kuyafana nalokhu. Ngifuna ke mina inamba ezimbili ezinginikeza u16. Kusho ukuthi ngenye indlela la mina ngino 4 kodwa labo 4 bambangaki babili, bese ngibuyisela i-root. Ngiqhubeke ngisimplify lento. Mangiqhubeka ngisimplify lento, i-square root siyashintsha sibe i-exponent. Kanjani na? Ngibe no4 ono 2 kodwa sengizoba ne-exponent ye-square root e1 over 2. Lo nalo bakhanselana. Sengisele no4 ono 1 phezulu.
inamba eno1 phezulu i-answer inamba yona uqobo lwayo ukusho ukuthi ubani i-answer yami u4 anti yayibona lona. So a square root of 16 is 4. Inamba ezimbili engiyimultiply ezifanayo engithi mangiyimultiply zinginikeze le number engaphansi kwe square root u4. So a square root of 16 is 4. Angiphinde ngichaze. Uma ngikunikeza a square root of 36 ngifuna mina inamba ezimbili la ezonginikeza u36 u4 times akukona u4 u6 times 6 u36 lokho kusho ukuthi ngino 6 ababili bese ngibuyisela i square root bese square root sami siyashintsha siba i-exponent sengino 6 ono 2 kodwa lento ine exponent o1/2 i square root siba ileya number mawusenza i-exponent bese lo 2 akhanselelo ngisale no 6 ono 1 phezulu oku6 olingana nalo. A square root of 36 is 6. When you square this, you get that. Kanji, when you square this, you get that. It's a number. To find a number, which number has been multiplied by itself, find the square root of that number. Okay? Ngicabanga ukuthi niyabona manje lokhu kuvela lolu phawu lolu esilibiza ngokuthi the square root sign. Is a square root sign. Luhamba livele njalo masisebenza liyavela lubuye lishintshe lingabe lisaba yilona lube u half njalo njalo. So ke sekubalulekile ke manje ukuthi silwazi ukuthi lolu phawu lubizwa ngokuthi it's a radical sign. Radical sign noma kuthiwa it's a square root sign. Square root sign. Igama lalo luphawu it's a radical sign noma lubizwe ngokuthi it's a square root sign. Into eyenza ukuthi ke ngizame manje ukuchazela lolu phawu ngamagama khona njengoba enjalo ingoba sesizongena ezibalweni ezilusebenzisa kakhulu ke lolu phawu manje ezibizwa ngokuthi ama perfect square roots. Perfect squares. A perfect square yini i perfect square? A perfect square is a number resulting from the product of two same numbers. Right. Nansi ke perfect square. A perfect square. When we say uma sithi inumber I perfect square. Perfect square. Leyo number leyo iwumphumela weyinamba ezimbili ezifanayo
osuku kade uyimultiply. Ake ninginikeza ama samples, examples eyinamba ezimbili ezifanayo. U1 uyefana no1. U2 uyefana no2. U3 uyefana no3. U4 uyefana no4. Angithi siyayibona leyo nto masikhuluma ngeinamba ezifanayo. Asithatheke lezi inamba ezifanayo noma ngabe yipi. Asithi 2 kanye no2 nazi inamba ezifanayo. Angithi yabona zithi ifana nje futhi ziyalingana. Angithi siyayibona leyo nto. Right. Kuthiwa ke i-perfect square results from this when you are finding a product. I-product kisukisho ukuthi multiplier. Ma multiplier lezi inamba uthola bani 4. U4 ke yini u4? U4 is a perfect square. Angithi yayibona leyo nto. U4 is a perfect square. Kanti u2 yena yini? U2 is a square root of. Angithi niyayizwa lento engishoyo. Asiphinde sithathe ezinye inamba ezifanayo. 5 and 5 ziyafana lezi inamba. Kodwa kuthiwa noma yini esiyoyithola uma simultiplya lezi inamba siyothola u25, right? So the result, anything that results from the product, noma yini ezoba umphumela we product, I product isuke simultiplya inamba ezimbili. Kodwa this time same numbers. Angithi siyabona? I product umphumela wokumultiplya inamba ezimbili. But kulokhu njengamanje lezi inamba ezimbili esizimultiplya zinjani? They are same numbers. Are you with me? So i-result ye product ma multiply inamba ezifanayo u25. 25 is a square root and 5 is a root. Angithi yabo? Niyabona into engiyenza. Okusho ukuthi mangithi u5 is a square root of 25. Kusho ukuthi ngenye indlela mangithi kuwena kanje square root of 25 kuwena ianswer yakho ubani? U5. Mangithi square root of 4 ianswer yakho kuwena ubani? U2. Ngoba lokhu kusho ukuthini? Kuthi ngitholele inamba ezimbili ezifanayo engithi mangimultiplya zinginikeze u25. Lezo number u5 kanye no 5 bese ubhala kanye. Lezo number u2 kanye no 2 bese ubhala kanye. Therefore a perfect square is a number. Inamba masithi perfect square ingumphumela, right? Weyinamba ezimbili mangabe sizenze njani? Simultiplya lezo namba ezimbili. That number is a perfect square. Like 25 is a perfect square, 4 is a perfect square. Like which other numbers? Nginikeza ke manje wena ezinye inamba ocabanga ukuthi zingama perfect squares. Perfect zimbili inamba okufanele ngiyisebenzise ezifanayo ngimultiplye bese zinginikeza khona. Ezinginikeza khona ke ikhona engikubiza ngokuthi it's a perfect square. Engikusebenzisile ikhona engikubiza ngokuthi is a square root. Give me a perfect square number. A perfect square number is 9. Because u9 uqhamuka einambeni ezimbili ezifanayo uma ngimultiply. A product of two numbers ezifanayo is 9, right? So 9 is a
perfect square. 9 is a perfect square. But 3 is a square root of 9. Right? Any number. 16. Inamba imbili engithola ngazo 16. Yebo ngiyavuma. U8 no2. Ziyafana yini? Ayifani. Ayisenzeki lento. Result from the product of 2. Same win lo. Lotho. Akona same lo. Kodwa lento ebhalwela yiqiniso. Usame soze siwuthole mangabe sesithi 4 times 4. Now 16 ungumphumela walezi inamba ezimbili. Mangabe ngizenze njani? Ngimultiply. Therefore u16 is a perfect square. Kanti u4 is a square root of 16. Ngenye indlela mina mangithi kuwena bese ngithi the answer is 4. Mangithi kuwena bese ngithi the answer is 3. Are you with me? Are you with me? Right.